ekiswano mina sengiyamtshela ukuthi usibani lo. Okay, kubekani. And then bese siyaqala-ke ukuthi angikhuphulele isisunya-ke ngiqaleke igobongo lakhona. Kodwa manje abakhulumi nami. Ngize ngihambe ngiyokhuleka entabeni ngelinye ilanga ngihambe ngedwa because besike sihambe sonke mhlawumbe sibo-4 noma sibo-5. Ngelinye ilanga manje ngasuka nje ngayokhuleka ngedwa entabeni. Uma ngikhuleka ngedwa entabeni. Ukhokhile yini njengoba wenza yonke le process ukhokhe malini? 1,000. Angikuzwa mina ukuthi ukhokhe malini? 10,000. Okay. Kubeka 10,000. Yebo, incane leyo sazoyibala yonke. 5,000 nje. Wakhokha malini total imali wayikhokha ngani account yakho? Wayitransfera ngebank? Cash. Okay. Ukhokhe kangaka? Ukhokhe malini in total ukhokha kuyena? In total mangicabanga ngikhokhe imali engango-20,000. Okay. Ukuphakamisa isithunga nje bafethu. Ngihamba semfuleni naye ngelinye ilanga-ke sobabili. Emfuleni enze uyongibusisela amabhayi-ke. Angibusisela amabhayi. Emva kwalokho umuntu aqale-ke angiqabule-ke angithintathinte aho. Emva kwalokho bena kwakhipha ikhondom salala. Emfuleni. Khona emfuleni la uzogeza khona? Yebo. Uhamba nobani lapho? Uhamba wedwa? Ngihamba ngedwa saba sobabili. Hawu. Yeah. So ilanga qala khona ukubona ukuthi abesethi kimi usenginikeze konke ngokuthi angifundise metho yami yabo. Subscribe to this channel.